20-minute isiZulu presents Sawubona bhuti, bingelela izingane. Sanibona bantwana. Namhlanje sifunda ukusebenzisa ngokushesha no kancane njengamagama achaza ukuthi isenzo senzeka kanjani. Ngakho ke ngihamba ngokushesha. NgesiNgisi kuthiwa I walk fast. Khona ukuthi ngihamba kancane. NgesiNgisi kuthiwa I walk slowly. Kulungile. Ake ume kancane ake ngichaze. Ngihamba usho ukuthi I walk. Yena ngokushesha usho ukuthi fast. Bheka lesibonelo. Ukuthi ngigijima ngokushesha ngesingisi kuthiwa I run fast. Khona ke ukuthi ngigijima kancane ngesingisi kuthiwa I run slowly. Kulungile. Ake ngichaze kabanzi. Ukuthi ngigijima kusho ukuthi I run. Khona ke ukuthi kancane kusho ukuthi slowly. Uyabona ukuthi kulula kanjani? Ngakho ke ukuthi ngidla ngokushesha ngesingisi kuthiwa I eat fast. Ukuthi ngidla kancane ngesingisi kuthiwa I eat slowly. Manje uyakwazi ukusebenzisa fast no slow emshweni. Usale kahle bhuti. Salani kahle. Nihambe kahle zingane.